Sengishilo ngathi kwaZulu Natal lolu daba lokuthi mawuneminyaka u35 kuyaphezulu awuqashwa luphelile manje kulohulumeni engiholayo. Mase khona impela usenale upolice ufana kayibuyekeze manje. Ngoba umuntu ona 40 lo muntu usengayiholi nempesheni uthi akenzeni akangene ebugebengweni ngoba ungeke umqashe. Manje ke izinto lezo esesixoxele bayazi abahloni sixoxele kwicabinet ngoba uma ngase ngikhulume abangakwazi sothi masindawonye bese bebuza ukuthi awu ndunankulu savumelana ukuthi usihole kodwa ngathi usehlathini manje. Sesixoxele lokho cha kwaZulu Natal lo mgomo loyo kufanele ubuyekezwe nabasawuquba bawubeke eceleni ukuze siza abantu bakwaZulu Natal ngeqiniso.